Sesifikile-ke endlini ekhaya lomthalane la engishadele khona. Angisho niyakhumbula ukuthi isimo besishubile emotweni simuncu. Ngithe mengifika ngangena ebhavini ngafica abantu bakhona besilungiselele ibath enama rose, yabona nje leyo bath eyishadikazi abantu abaphuma koshada. Indoda yami-ke leniqeda ukushada nayo ihambile ithe iyokhuluma nabantu bayo abazo-investigate ukulahleka kukadadewethu uZuchina. Lapha emanzini inhliziyo yami ibuhlungu, ngiyakhala ngaphakathi ukuthi injabulo yami kube eya 2 minutes because bangabe simile lapha emshadweni mina naye phela uPrince wakomthalane bekunalento leya eshisayo, into emnandi, injabulo kade ikhona phakathi kwethu. Sathi singaqeda ukushada sekuphuma indaba zokuthi uma uthi uZuchina ukidnaphe umina. Manje simanqikanqika iPrince yakhona la komthalane, indoda lengishade nayo usemanqikanqika akasazi ukuthi akholwe kuphi. Yabona enhlizweni yami nginaloku ukuthi ngiyayitshela ukuthi vele mina ngikhule ekhaya ngingathandwa, uma ubekangangitshengisa uthando. Futhi sekunalento engizwile uma ethi le ngane yakho etshela ubaba ekhulume ngathi mina ngisiye ingane yakhe. Vele uma akaze mina nginikeza uthando, akaze anginikeza imfudumalo, akaze nje angitshengisa ukuthi ngingane yakhe. Shuthi kulawa amanzi lawana ngangiyimiserable, kubuhlungu. Yazi mengiqeda ukugeza ngiyayibuka esibukweni because ngithatheleke phezulu ngashada ngingazi ukuthi ngizoshada. Umuntu ongipakishelile u-auntie osizayo engi-very close naye, uthathe ezinye izinto zikaZuchina kade ayithengela umshado. Ngiyabona sengimpintshwe ama-G-string kaZuchina, Nkosi yami, iy'ntambo lezi wayethi uzoyigqoka ngosuku lakhe lokuqala mangabe shada. Ngiyayibuka esibukweni ngaphakathi ngiyahleka ukuthi hayi bo Cinderella, wena usugqoka iy'ntambo ey'nje. Hake bakwethu ngihlale esofeni-ke ngifunda incwadi, yabona incwadi ifunda mina, ngiyazama. I am trying so hard ukuthi ngifocus encwadini, kodwa incwadi ifunda mina. Angeneke endlini umthalane indoda engishade nayo. Afike ngihleli lapha phansi athi ucela sikhulume. Ngikuthandeke lokho ukutshengisa ama-minerals ukuthi ucela sikhulume, yabona ngicela kahle. Ngikuthande ngithi waze wafundiseka kahle-ke lo mfana. Hake aqaleke uPrince wakomthalane athi ikona nje ukuthi sesishade isigubhugubhu singakaze sikhulume, kodwa mina noZuchina sasikhulumile nje ukuthi this is a business transaction, asina ama-feelings of each other. Mangabe kuwukuthi ayakheka azokwakheka ngendlela, kodwa ngeke size siyifakele ipressure. Aqhubeke kumthalane angitshela ukuthi uzocela ukuthi angidedele kuleli gumbe kwelakhe ngoba li-comfortable, linayo yonke into ngilale kulona, yena uzohamba ayekolala kwelinye igumbi. Kodwa la endlini ngesibatshela abantu, uzobona nje nabantu mangabe engababoni around ahamba yolala kulelinye igumbi. Hake bafethu-ke ngisale esithabathabeni segumbi, yabona ngisale inhliziyo yami ibuhlungu, nginembuzo eminingi. Ngiyayibuza ukuthi okay, nalana ngamukeleki kulomshado kahle kahle mina yini isabelo sami, yabona ngalala nje kusakhanya, yini isabelo sami, yini kahle kahle mina uNkulunkulu angibekele yona ekhaya. Ngakhula ngingamukelekile, ngizazela ukuthi angamukelekile. Naku uNkulunkulu sengiblessa ngomshado, nakhona ngiyayizwela ukuthi angamukelekile. Hake bafethu ngivuke ekseni, ngivuka inhliziyo yami ibuhlungu futhi cela ukunitshela ke imikhuba yamthalane. Yabo laphayana ekseni kwi-breakfast wesexoxa kahle nje engathi sivuke ndawonye, engathi nje azizange salala emakamereni okuhlukana. Futhi nami ngitshenile ukuthi phambi kwabantu sizoyidlala igame. Ngimtshele kumthalane njengomfazi oqada kushada, ngimtshela ukuthi hayi ngizoke ngigoduke, ngizorequesta ngigoduke ngihambe ngekhaya ngiyolanda imoto yami because njengamanje anginamoto. Athi umthalane ayikhululeka phela naso wakomthalane, iyiphi imoto oyifunayo, ngizocela igaraji lidilivelele yona la endlini. Ngithi mina nginendaba, ngisiyo umuntu wezinto nje ezimaterialistic. Ngizocela ukuthi ungilethe noma ngabe iyiphi imoto as long as iya phambili, anginayo inkinga. Ey bafethu ngicela ukunitshela ukuthi inhliziyo yami isibuhlungu kakhulu, yabo lo buhlungu sebumningi, yabo sebakhelene la phakathi. Ngibone ipiano ke la
engixavatheke bafethu ipiano inokungihila somewhere somehow angazi kanjani, inokungihila, inokungilapha leziya indawo. Ngishaye bafethu ngiqonqoloze ngiyikhohle ukuthi ngikuphi, ngifuna nje ukudlulisa bonke lobuhlungu engibuzwayo enhlizweni yami ukuthi ngishadelweni kanti la ngizodlalwa ama-games. Kanti uMthalane on the other hand ufonela abantu bakhe uthi ucela bambhekele ngempela benze sure ukuthi uZuchana bayamthola because lento le suspicious iyamthusa, sengimthusa kakhulu because ngiyahamba ngiyodlala ingoma yakhe eyifavorite angakaze angitshela ukuthi iyifavorite. Shukuthi le ntombazane iyiplanile yonke lento le. Ungathola ukuthi yavelane yadlala ipiano that day ngifikile kubo yaba ngumsindo ngayo because iyayazi ukuthi ngiyayithanda ipiano. Shukuthi kudala yenze iresearch ngami. Ngicela bafethu nisheshise, ngifuna nje ningicheckele yonke lento le. Ngathi ngihleli nenyoka endlini, ngathi le ntombazane uCinderella uyiplanile yonke lento le. Sengiyi-confused, yeka ama-feelings wami, yeka injabulo yami engangijabulile ngishada naye that day. On the other hand, uZuchana uvaleliwe nje kwenye indawo out of nowhere. Akazazi naye ukuthi ukuphi kahle kahle la khona. uZuchana uyayibuza ukuthi ngabe umina lo ingane kaMangcobo, ingane yesigwili esikhulu esihlele emafokofokwini nasemafuhlufuhlini anje ancinza nje uwabhekile. Ngicela ukukutshela kusenjalo uZuchana avelane nje aphiswe itholethi limxine. Kudingakala ukuthi kumele aye etholethi njengamanje. Amemeza isoka lakhe uLwazi elalihleli ngaphandle libhemela lishayela lishunqisa imboza yalo. Amemeza ukuthi Lwazi ngifuna ukusebenzisa itholethi, ngixinekile Lwazi. Ngifuna ukusebenzisa itholethi, ngiphisiwe Lwazi, ngicela ungikhiphe ngihambe ngiye etholethi. uLwazi weyicucule lo hip hop bakhe lapha eminyango athi uLwazi sebenzisa ibhakede leli lapho ngilifaka amanzi, ngilifakele lokho amanzi ukuthi ukwazi ukuthi uyikhulule lapho. uZuchana wengakholwa ukuthi uyena lo esekuthiwa akayikhulule ayikhululele ebhakedeni. Lapho-ke umntwana abantu ngaphandle uLwazi akanendaba, uyidlela nje into zakhe, uyidlalela ispeaker sakhe somusic nje uyayidansela, uyayibona nje akanasikhathi samuntu, akancengeli utho la muntu. uZuchana emva kokuthi ayikhululele ebhakedeni, amuze uNgqwambi ebhakedeni, inhliziyo yakhe ibe buhlungu uZuchana. Acabanga athi kuzomela ngiqhamuke neqhinga lokuphuma la. Angeke phela mina ngiyiphile yonke lempilo. Lapho ugqoka amavuthuvuthu impahla zikaLwazi, yabona nje uyivukuvuku nje egqoka impahla zikaLwazi. Sephelile lo buyabuglama lo buya uZuchana ayibona. Acabanga uZuchana athi kuzomela ngiqhamuke neqhinga lokuthi ngiphume la. Angisho lo muntu la ungibambela ukuthi ufuna ingane yakhe, ufuna ngikhulelwe ngiqede ngizala ingane yakhe, sengingenza noma yini after sengizala ingane yakhe. Ngingadecide ukuthi ngimshiye as long as ngimshiye nengane yakhe, ngayibulalanga ingane yakhe noma ngingayisa ngakomunye umuzi. Avelane uZuchana adecide ukuyigulisa, ayigulise ahayize athi khona into engekho right eswini, ngathi khona into engekho right ngengane, ahayize uZuchana athi ingane yami akhale uZuchana. Ngoba uyazi phela ukuthi isho ukuthi mangabe ekhala kanje lo muntu uzohamba ayomtholela usizo. Hayi-ke ngicela ukuntshela ukuthi indoda yakhona yathi khululeka mama, ukhona unesi oku-standby, uzofika njengekudala ezokucheck-a, azokuhlola ukuthi kuhamba kanjani. Cela ukukutshela ukuthi kwanesi ndini wakhona wafike nje washo wathi hey wena ungazodlala ama-games, mina ngikhokhelwa nge-hour la. Nawe uyabona ukuthi there is nothing wrong ngawe, akukho lutho nje olwrong la kuwena. Iplani-ke necebo likaZuchana lokuthi mhlampe ahamba ye eklinikhi, amisa esibhedlela leklinikhi indoda yakhe labhuntsha kanjalo, kanti indoda yakhe biyiplanile nje yonke lento ukuthi izoyidlala kanjani. Emzini wakaXulu kaGxabhashe ekhaya la engizalwa khona, uMangcobo umama kaZuchana uxakekile, uphatheke kabuhlungu, istress simbambile, ubhizi ufonela abantu bakhe left right and center ukuthi ake manje uZuchana asethwe ngama-drone ke manje eyakhe ingane angeke asafarelwe ingane, uyifuna la.
ubhizi nje ufoga abantu left right and center ukuthi abantu abasheshise. Uyamuzwa uyademelayisa uthi yabona uCinderella la khona azothatha ingane, indoda yengane yami kanjalo ngizomkhombisa. Asiyithole ingane yami sizombophela amanqine enyathi uzokaboni. Mina-ke ngisemotweni ngilibambise emakhaya. Emakhaya kha la ubaba originally from asiyi, angazi ukuthi indaba noma kuthiwa kuyayiwa, mina banokungishiya ngemuva, angikaze nje ngiye. Ngilibangise khona ngifuna ukuyothola kahle indaba zokuthi yini lento eshiwo uMangcobo mangabe ethi mina angisiyi ingane yakhe. Lonto leyo iyangidla futhi ngiyabona ukuthi angisiyona ngempela ingane yakhe ngendlela angiphatha ngayo. Hake bafethu-ke ngifike-ke emakhaya. Hake mengifike emakhaya bangitshela indaba zokuthi hayi uma wakho washona ngaleli langa ekuzala ngakhona. Emva kwalokho ubaba wakho wasethatha yena uMangcobo. uMangcobo uyena owakukhulisa nje. Uyena owakunakekela ekufaka inabukeni nayo yonke into. Hake bafethu ngikhonjiswe-ke ithuna likama lapha emakhaya. Hake ngifike-ke ethuneni likama. Ngizomxoxela uma ukuthi ma nansi inkinga ngibhekene nayo. Ngiyaxolisa ma ukuthi ngifike manje sengimdala kangaka. If ngangazi ngabe kudala ngikuvakashela. Ngoba akekho umuntu enginaye empilweni. Akekho umuntu enginaye. Lo mama ongikhulisile uMangcobo akanalo neze uthando nami. Akakufuni nale ngihambe ngakhona. Akangitshengisi uthando. Angisiye mina ma umuntu okholelwa emadlozini. Kodwa manje ngiyakhala la kwethu. Ngithake sixoxe ntombazane. Bangibonisile izithombe zakho. Ubumuhle ufana nami njengami uneyifaci. Hayi ntombazane ngithwele. Kunzima empilweni yami. Lo mende nginawo. Le ndoda engishadile. Ngangithi mina ilethe uNkulunkulu kumina ngoba kwavela nekwathiwa qhuqhu. Nakho sengiyashada, ngishada nendoda enginama feelings nayo, indoda engine crush nayo. Hayike leyo crush yami yaphenduka isiqalekiso. Indoda ayingifuni ngathi ngiyishiphele. Ayingifuni nje. Ayingifuni kwasanhlobo. Ngithwele ngaphakathi kumina ma. Umoya wami uthwele, kuheavy, kunzima. Amahlombe ami ayasinda. Angazi ngiyaphuma noma ngiyangena. Kunjalo nje angizazi nokuthi ngithandani. Mhlawumbe bangabe kuthiwa ikhona into engiyithandayo, ngabe ngenza yona, ngibambelele kuyona. Angazi ma, mhlawumbe kuzoba ngcono njengoba sengivulile isifuba sami la. Ngixoxele, ngikutshele ngendlela engizizwa ngayo. Engizizwa ngayo ngaphakathi kumina. Mengibuye emakhaya umoya wami buphansi, ngikhathazekile, inhliziyo yami ibhlungu ngempela. Ngibuye-ke futhi bakwethu ngicwilise emanzini ngigeze ukuthi nje le ndoda engishade nayo ike nje ize kamereni mhlawumbe izobheka or izongibuza ukuthi bengekuphi kwenzakalani kwasha kwacima. Ngicela ukunitshela ukuthi ngaze ngalala emini kabhanga bo5 ngangena embedeni, inhliziyo yami ibhlungu. Mengivuka ekseni ngahamba bafethu ngathi anke ngiye edrobheni ngiyoshaya lento le eyenziwa abantu abanemali ukuthi ngihambe ngiyo window shopper or ngiyoshopha nje, ngishophe. Mengifike edrobheni bafethu ngibone nje okunye intombazana encane ihleli lapha ebhentshini edrobheni, uyibona ukuthi ikhungathekile, iphethwe yinkinga. Inkinga nje zibhale ebusweni bayo. Hey bafethu, inhliziyo yami ibebhlungu. Ngigcine sengiyilahla ngixoxa nale ntombazane, ngibuza ukuthi inkinga yayo ikuphi, ingichazele inkinga yayo. Ngithi bambe kanjalo ke ntombazane, ngizokusiza mina kuyona le nkinga lo nayo.
Ngicela ukunitshela-ke ukuthi in 3 months time bese ngiyitholile into engiyithandayo ngenhliziyo yami yonke, ukuthi ngisize amantombazana amancane ngiwashephe empilweni, ngiwenze ukuthi a-understand ukuthi ikhona into ayifumbethe, kumele ayifunisise ukuthi yini mina le ngiyifumbethe, ayithole mase ayisebenzisa. Ngangizama ukuthi ngiwasize ukuthi athole ukuthi yini la ifumbethe, ngibasize nokuthi bafune nemisebenzi, ngibafunise. Vele-ke igama loMthalane belingivulela iminyango, ngiwasize lamantombazana amancane. Ngicela ukukutshela ukuthi iy'nkampani bese zingi-invite left, right and center ukuthi ngizogqugquzela abantu besifazane, ngikhulume nje neningi labantu besifazane ukuthi abasukume bayivuthulule, bathole ukuthi yini kahle kahle lento le abayifumbethe. Shukuthi uPrince wakoMthalane ugcine selitholile iqiniso ukuthi akusimina owakidnapper usisi wami uZuchina. Walithola, angazi ukuthi watholani, wathola liphi iqiniso, yini kahle kahle uPrince wakoMthalane into ayithola. Kodwa nje sibona uPrince Mthalane eyisola ngokuthi ngaze ngamphatha kambe umuntu, mhlambe ngoba amukho omunye umshado enginawo, mhlambe bekumele ngabe ngiyazama nami ngizama ukuthi ngilakhe lo luthando ngiliciciyele, because I know ukuthi I was crushing on her from day one, indlela nje abangakhona ngabona ukuthi lolu ubambo lwami. uZuchina shukuthi njengoba wekidnaphiwe laphayana ekidnapwe ulwazi, uZuchina waqhubeka mangabe isisu sesisikhulu esena 6 months, wazenza umuntu nje ogulayo impela kwacaca. Kwafika omunye unesi wakhuluma naye uZuchina lo nesi wathi, hayi uma wami uzokunikeza imali eningi wena ngihambisela umyalezo nje umtshela uma uthi ngikuphi. Hayi ngempela kuma kaZuchina wawuthola umyalezo wanesi, wathola ukuthi uZuchina u6 months pregnant. Lo uma wakhe uMangcobo wamthatha wamba umfihla kwenye indawo ukuthi azadilive ingane, kungaziwa ukuthi wadiliva ingane yalwazi, ukuze mangabe seqedile ukudiliva umzimba usubuyele esimweni, akwazi ukuthi ahambe ayoklema back indoda yakhe le ethathwa umina uCinderella. Ngicela ukukutshela ukuthi wengeve ebhorekile uZuchina la abekwe khona phela, aqashiswe khona ukuthi azadilive, because kwakungekho ungena ku-social media, kwakungekho ukuthi ahambe ayokwenza oma-shopping akhe lawa athandayo. Kodwa uma wakhe bekamlethela abantu bazomenzela isevisi endlini, ukuthi bazomlungisa iy'nwele, bamlungisa inzipho, bamphemperishe nje zonke lezi zinto lezi ayithandayo uZuchina. After uZuchina esetetile, vele wenomzimba okahleki, umzimba wakhe nje wavela wabuyela esimweni, kwaba engathi nje akazange wathola umntwana. Wahamba nalabo dokotela bakhona bahlukuhla isisu, sibuyele endaweni sibe flat. Nangoku uZuchina usebuyele ekhaya kubo, simbona uZuchina ushama shushu ukuthi nje banoma wakhe bazoqeda ngami, bazolenza iplani lokuthi babuyise indoda yakoMthalane ibuye ize kuZuchina. Cela ukukutshela ukuthi uZuchina wangena kwi-live, inhliziyo yakho uyibona ukuthi ibhlungu, umoya wakho ushonile phansi, esho ukuthi wakidnaphwa ngelanga lomshado. Angeke akhipha ama-details amaningi because inhliziyo yakhe isebhlungu. Kodwa nje ngokuhamba kwesikhathi uzoni-update ukuthi kwenzakalani empilweni yakhe. Kodwa nje umoya wakho ulimele because ulahlekelwe unyaka wonke empilweni yakhe, kusukela ngelanga lomshado kuze kube namhlanje. Shukuthi uyasho nje ukuthi ulahlekelwe abo 7 months kusho uZuchina. Episode 4 uyalandela. Okwamanje sicela ukuthi usifollowishe to all social media platforms. Ungakhohlwa ukuthi uhambe uyosifollowisha on our YouTube channel Buzz SA, because siphosta laphayana-ke i-content ehlukile engekho on YouTube. Ungaphuthelwa-ke, ufike futhi usethe ne-notification bell ukuze njalo mangabe siphostile isitori esisha noma iseries entsha wazi ukuthi siphostile. Siyanithanda kakhulu.